Vibhakshini Maharaj ofundisayo. Sebenzisa i-associative law of multiplication ukubhala ubiyele obiyelwe u12 times 3. Bafuna futhi sithi times 10. Bhala ngezindlela ezahlukene yenza isibalo sibe lula ukuveza ukuthi imiphumela iyefana. Asibone basiphe u12 times 3 obiyelwe times 10. Asibhaleke 12 times 3 obiyelwe times 10 uzokupha uma ubiyelwe sifuna ukuqala ngaloko okubiyelwe uzokhumbula ukuthi into uma ibiyelwe siqala ngento ebiyelwe. Asilungise u12 times 3 usipha u36. Kusenjalo kusamele sithi times 10. Uzokwazi ke uma kukhona into ethi times 10 noma kukhona into ethi to the power of 10. U10 phela sithatha wona loyo 0. Buka ke manje sizothatha lo 36 wethu sehlisa u0. Sino 360 u360. Izwake i-associative law of multiplication ngathi igama nalo phela elithusayo eliphakeme kodwa ke nje liyasikhumbuza nje ukuthi akukhetha ukuthi into uyiqhubeka kanjani. Uma sithi 12 times 3 times 10 singabiyela phela noma kuphi imphumela iyafana. Kepha phela i-associative law of multiplication ithi uma sithanda singabiyela u3 times 10 iqala. Ekugcineni sizothola umphumela ofanayo. Indlela esiqale ngayo besithi 12 times 3 times 10. Ake sibheke ke sithi 3 times 10 kuzosipha ba u8. Sithi 12 times 8 sithola bani? Singathi 12 times 3 uzosipha u36. Nanki futhi lo ya 0 sino 360. Uyabona ke akukhetha ukuthi uhlanganise kanjani. Noma ngabe uthe 12 times 3 noma ngabe uthe 3 times 10 sithola u360.